Uyazi mangihleli nje ngixoxa nabantu ngiyangifunda ukuthi kuney'nkinga othi mawuke wangena kuzo uthi lezo nkinga lezo usuke usungene kuzo unomphelo. Kuney'nkinga nje ey'permanent okwaziwayo ukuthi hhayi-ke mawuke wanale nkinga-ke uyoba nayo impilo yakho yonke, ngeke usaphinde uphume kuyona. Yingakho kubalulekile ukuthi ukugweme ngayo yonke indlela ukuthi ungene kuleyo nkinga leyo. Kuba ngisuke ngixoxa nje nabantu abanolunye uhlobo lwenkinga, ngiye ngithole ukuthi lezi nkinga lezi sey'balimaze ngisho umqondo, ngoba ngisho indlela yokucabanga ilimele, ngisho indlela yabo yokucabanga uyabona ukuthi igcine isimoshakala. Kufana nomuntu othe uya-check-a i-HIV wathola ukuthi unayo, wathola ukuthi unayo ingculazi. Uyazi lowo muntu loyo lesi simo simlimaza umqondo ngale ndlela ukuthi uyaye ecabange ukuthi wonke umuntu emhlabeni unayo ingculazi, ngoba uma ukhuluma nje nomuntu o-HIV positive uyaye ekutshela ukuthi wonke umuntu unayo ingculazi emhlabeni, kuphela isacashile ayikakaveli. Omunye ethi hhayi ingoba ukaka-check-i. And lo muntu lona uyambona ukuthi le nto lena uyayikholelwa ngempela, ucabanga ukuthi kunjalo ngempela. Kufana nani? Kufana nentombazane nje uthola ukuthi izele. Intombazane ezele engqondweni yayo yazi ukuthi umuntu wesifazane ongazele iy'ngane uyayikhipha, and bonke bacabanga kanjalo, futhi basuke benesiqiniseko ngokwey'ngqondo zabo ukuthi kunjalo nje. Ngeke kwenzeke kube ukuthi khona umuntu ongazele, uma ukuthi akazele akanayo ingane ingoba ey'hushula lezo ngane lezo. Lokho futhi ayikho indlela ongakushintsha ngayo engqondweni zabo, ngoba imiqondo yabo nje isuke isicabanga ngaleyo ndlela leyo. Uyabona ukuthi zikhona ngempela ezinye izimo ngempela ezithi uma usukuzo zikulimaze ngisho nangendlela nje wena ocabanga ngayo, uthola ukuthi awusacabangi ngendlela nje eqondile yabantu bonke ejwayelekile. Kufana nakho ukuthi ungene esimeni oyothi uma usuxoxa ngaso lesi simo lesi ugcina usutshela abantu ukuthi hhayi uyabona nami ngangikuphika ukuthi kuyongehlela ukuthi, kodwa kwagcina kungehlelile. Sake sizaxoxa-ke nezinye insizwa siphikisana lana, sibanga ukuthi lezi insizwa lezi ziphuza utshwala, zithi hhayi sazophuza nawe uyogcina uphuzile. Uyabona, ngenxa yokuthi bona banesiqiniseko sokuthi ngoba kwenzeka kubo nakanjani wonke umuntu uyodlula kukho. Manje uyabona ngempela ukuthi kahle hle kwanawo ama-challenges empilo noma izinto nje esibhekana nazo empilweni ziyakulimaza zize zilimaze ngisho umqondo. Ugcina usucabanga ngaleyo ndlela kuphela, noma ugcina usuyitshela ukuthi impilo ikanjalo unomphela. Umuntu onjalo-ke isuke ingekho into ongayikhuluma naye, isuke ingekho into ongathi uma umtshela yona eyizwe. Yingakho siye sithi uma kwenzeka ngempela unawo amandla kuvikele ngayo yonke indlela okungena kwezinye izimo, ngoba ezinye izimo uma uke wangena kuzona ngeke kusaphumeka. Ezinye izimo uma usungene kuzo zisuke sezipermanent, kusuke sekuyinkinga nje ozobe usukuyinomphelo, kuzobe nje sekuyinkinga nje yaphakade oyoze ufe nayo inkinga leyo osuke ungeke usaphuma kuyo. Ngakho kubalulekile ukuthi uyigweme kunokuba ungene.